Kwelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu, ibandla lithi amen. Ngokukhethekile bazalwane, ngiyathanda ukubingelela abaphathiswa balombono, omthiya neteam yenjongo kaNkuluNkulu. Ziningi izinto eseyitotshoziwe njengoba sila. Kuke kwathintwa indaba yomdumo omkhulu owakwenzeka in Acts chapter 2, kwehla uMoya oNgcwele, wasukuma uPetro, waphakama, wasukuma nabafundi bakhe, wamemeza wathi, "Lokhu yikho lokho okwakhulunywa ngumprofeti uJoel, wathi kuyakuthi ezinsukwini zokugcina, kusho uNkulunkulu, thi ngiyawuthululela umoya wami phezu kwenyama yonke, amadodana namadodakazi enu ayakuprofeta, bese thi izinsizwa zenu zibone imibono, athi abadala benu bayakuphupha amaphupho." If God gives you a vision when you are still young, it comes with both the possibility and the time to fulfill it. Kodwa uma uke wahlala phezu kwevision uNkulunkulu akuphe yona, kuthi lapho usumdala ayibisaba ivision, iba idream, kuba yiphupho. Usukhumbula kwesinye isikhathi usuphila nama regrets ukuthi ngake ngahamba ngimusha, nginamandla, wanginika uNkulunkulu lento, kodwa ngahlala phekwayo. And sometimes into eyenza ukuthi sihlale phekwayo, bazalwane, yingenxa yokusaba izitha, and we forget ukuthi the validation yento uNkulunkulu ayibeke kuwe is in the opposition. Alibongwe igama lenkosi. And sometimes, bazalwane, the grace, grace is not fair, is not fair, ngoba it opens the door for an enemy to attack, ngoba isitha esingakwazi uku-attacka the grace giver will always attack the grace receiver. Sisekhona, bazalwane? So ngamanye amazwi, the validation yento bekwe kuwe ayikho eyintweni ezikhala kahle nezimnandi, it is in the opposition. Mawubabona besondela, khulumisa kaDavide, uthi, "Ah, uNkulunkulu, ah, sengathi uzodeka itafula, ngoba ngiyabona I am surrounded by the enemies." Ungayixoshi izitha, ayixoshwe izitha, ngoba you are delaying the preparation of the table, ngoba ukusondela kwazo zizovalidate ukuthi isandla sikaNkulunkulu. Alibongwe igama lenkosi. Bazalwane, ngingakangeni kulokho kuthiwa ngizokwenza, it is easy to handle i-temptation than to handle icebo likaNkulunkulu. Sisekhona, bazalwane? It is very easy. Uma ubuka uJesu elingwa for 40 days and 40 nights in the desert, you see the master refuting the devil from every side. But when you see him, the same Jesus, facing his purpose ensimini yaseGetsemane, uzilahlela phansi, sweating blood, ethi, "uNkulunkulu, dlulisa lesi sitsha," bese ethi, "But let not my will, your will." Alibongwe igama lenkosi. So bazalwane, ngalamazwi ngithi, bomthiya, bandla likaKristu, sibakhulekela abantu okuthe uma uNkulunkulu ambula umbono bangahlala phezukwawo. Sisekhona, bazalwane? Ngoba abasha uNkulunkulu uyayiletha imibono, visions, but kwabadala akube kusaba ama visions, kuba amaphupho, isikhathi asisekho to fulfill it. Bazalwane, kuthiwa ngizokwenza introduction ngendaba kamakoti onombimbi, o ibandla elingenasici, umakoti ongenambimbi noma ibandla elingenasici, the unblemished bride. Ngizocela nje sigijime siye lapha ku Ephesians chapter 1. Sizofunda nje amavesi amabili, uverse 3 noverse 4. Ngizocela nje one mic kulaba abakhona basifundele. Ephesians chapter 1 verses 3 to 4. Siqala nje kuverse 3. Hallelujah. Siyafunda, bazalwane. Ephesians chapter 1 verse 3 4. Makabongwe uNkulunkulu, uyise wenkosi yethu Jesu Kristu, osibusisile ezulwini kuKristu ngesibusiso sonke sokomoya. Asiba asibambe nje lapho, asibambe lapho bazalwane, sizoqhubeka. Hallelujah. Uthi ngizocela uluphinde. Hallelujah. Makabongwe uNkulunkulu, uyise wenkosi yethu Jesu Kristu, osibusisile ezulwini kuKristu ngesibusiso sonke sokomoya. Bazalwane, siyamuzwa umpostoli Paul uthini? Uthi makabongwe ubani? Abongele ukuthi wenzeni? Ngani? Sani? Sikuphi? Kuphi? Hayi bazalwane, awuliphi, ngicela uliphinde, uliphinde. Makabongwe uNkulunkulu, uyise wenkosi yethu Jesu Kristu, osibusisile ezulwini kuKristu. Asibambe lapho, asibambe lapho ma. Osibusisile. Kuphi? Awu. Okusho ukuthi before uNkulunkulu threw the universe into existence, wena wawukhona. Uhlezi naye kuphi? Ezulwini. But wathi uma esezulwini ephenduka, wakubona wena ukubani? Hayi bazalwane, sisekhona bazalwane? uNkulunkulu, God the Father, wathi uma ephenduka ebuka indodana, wabona bani endodaneni? Wathi mekubona ukuKristu yena, wayese release all, not some, all the spiritual blessings in Christ. Okusho ukuthi bazalwane, the issue of blessing akusiyo into yokufastelwa nokuthandazelwa, but it is a matter of position. Buyela la wawukhona. Alibongwe igama lenkosi. Ngisacela singakaqhubeki nje, uthi, "Praise be to God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in the heavenly realms with every spiritual blessing." So before uNkulunkulu laid the foundations of the earth, wena wawukhona. Isho ukuthini lento? Isho ukuthi, okusho ukuthi umcabango kaNkulunkulu ngawe is as old as God, and God is ageless. Nkosi yami. Okusho ukuthi wena, you are not a result of temporal activity. Ngamanye amazwi, wena, you are a result of divine and eternal intention. Or ngamanye, isho ukuthini lento? Isho ukuthi there is nothing that will happen in time that will undo icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho. Alibongwe igama lenkosi. Ngamanye amazwi bazalwane, wena, you have a place in God's heart before the clock started ticking. Sisekhona bazalwane? Lento isho ukuthini? Isho ukuthi bazalwane, you are not here by happenstance. Kwangaganganga nje abantu ababili kwavela wena. Even ngisho kuthiwa the circumstances of your birth were undesired or you were not planned, kwaNkulunkulu you are not an afterthought. Sisekhona bazalwane? uNkulunkulu has a purpose, an eternal intention engeke iguqulwe izimo. Ngizocela usiqhubeke usifundele, usifundele mina. Njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe, ukuba sibe ngcwele, singabi nakusolwa phambi kwakhe. Wasikhetha Kuye ngani? Ngothando. Hayi bazalwane, siyalithanda izwi. Wasikhetha kuye ngani? Ngothando. Ukuba sibe njani? Ngcwele. Sibe njani? Singabi nakusolwa. Two things: sibe ngcwele. Singabi nakusolwa. Singabi nasici. Phambi kwakhe. Singabi nakusolwa. Haleluya. Nkosi yami, ngamanye amazwi uNkulunkulu unayo lento yokumsetha apart umuntu for his glory, ngoba lento yokuthi wasikhetha kuye ukuba sibe ngcwele. Bazalwane, mawufuna ukuhlakaza ibandla, start preaching about holiness, ngoba iholiness is not in the doing. Iholiness ubuhle bukaNkulunkulu. Sisekhona bazalwane? Ngamanye amazwi, uNkulunkulu ufuna ukuveza ubuhle bakhe through wena, but abantu baveza ubuhle bamabandla. Abantu, they are defending ubuhle bamabandla nama doctrines nama nazo zonke izinto, but where is the beauty of God? Sisekhona bazalwane? Uthi ena ukuze ibandla linjani? Lingabi nasici, blameless, without blemish, unblemished, faultless. This is the character kaKristu. It is the nature of the church. Sisekhona bazalwane? It is a desired state of the believers. Yingakho umpostoli Paul kwabaseRoma chapter 12 uverse 1 athi, "Your true and proper worship is the presentation of your character." Sisekhona bazalwane? It is the presentation of your character. Lento yokuthi athi eNkulunkulu usisethe apart ukuze sibe holy, okusho ukuthi uma usukuye, usubuyele endaweni, kuvela ama fruits of the Holy Spirit, not ama gifts, because you can be gifted and still go to hell with your gift. And ibandla namhlanje selalandela abantu ngenxa yama gift but not ama fruits. Bazibuza abantu ukuthi, "Hawu bakithi, inceku ngoba phela ishumayela ngamandla, isebenza ikwenza kanjani, yaphinda yaqhoboza lapha emvini? Hayi, simlandele ngenxa ye gift, besingazange sesiwabona ama fruits." And uthi uJesu, "You shall know them not by their gifts." Igift ingakuthatha ikubeke lapha kwi-ceiling, kodwa i-character mayingekho. Liphilile izwi lakho, likhuluma okukhulu kunesingakukhuluma. Liyizwi lomusa kwabasemhlabeni, nakuba abafayo liletha ukuphila. Lingamandla kwabahamba ngalo, nasendleleni liyabakhanyisela balikhulwa. Ah, your word is alive and powerful. Ukhuluma kwakho is never outdated. Izwi lakho is no dead record of the past. It is living and active, sharper than any double-edged sword. Ah, khuluma Moya oNgcwele, ngoba izwi lakho has the power to reveal our true nature, exposing the thoughts of the mind and the intentions of the heart. Nothing, Baba wethu ongcwele, in all creation is hidden from your sight. Siyabonga for the story of love that you pursued us from Eden to eternity, a love that gave everything to redeem us, to make us your unblemished bride. Speak until you get through. Talk until we know ukuthi nguwe okhulumayo. Ah, take us to the greater heights of your word. Take us to the deeper depths of your word. Give us the wisdom and the personification of your word. Teach us, mold us, prepare us, ukuze mhla ubuya, mhla ubonakala, ah, sifumaniseke ukuthi hayi, silibandla elingenasici, silibandla elingenambimbi, ukuze kuthi ngezwi elifundwayo nangezwi elishunyayelwayo simbone lowo yizwi eliphilayo, uKristu inkosi yethu. Ibandla lithi amen. Bazalwane, ngizoba mfushane nje kakhulu. The very first human family, uAdam noEva, existed in a state of unblemished communion with God. Babephila kwicondition la babengenambimbi, bengenasici. Sisekhona, bazalwane? There was companionship, there was oneness, there was honor, there was intimacy, there was unbridled passion, there was vulnerability, there was transparency. There was complete, utter freedom from shame. They knew no shame, no guilt, no separation. Everything was fine. They were, in a sense, the first representation of the unblemished bride. Until, without a warning or without invitation, the enemy of grace slithers into this place with three weapons: the pride of life, the lust of the eyes, and the lust of flesh. Yangena temptation, sangena isono, and the bride became blemished. Sisekhona, bazalwane? A bride that was once covered with the glory of God, safika isitha njengengoduso ikhehlwa yisoka layo. Safika isitha sayoyembesa, sayembesa humiliation. Akithi makumkhehlo ziyachonswa izinto. Safika sazochoma idisgrace. Sisekhona, bazalwane? Safika isitha. Now the intimacy was broken. Sisekhona, bazalwane? I-vulnerability was exchanged for hiding. Ama blessings turned to curses. Fear replaced trust. Disobedience, from disobedience to shame, to hiding, to finger pointing, to suffering, ngoba they made a choice against God's will. Well, that is my understanding of sin. Ngiyazi ukuthi masikhuluma ngesono, kwesinye isikhathi kuba sisibala izinto, but isono ukuthatha i-decision against God's will. Sisekhona, bazalwane? uNkulunkulu wathi, "The day you disobeyed or the day you make a decision against my will, you shall surely die." As abantu whom I have given the freedom of the will, you are free to make your choices. You can bend your knee and say, "Lord, let your will be done," or you can say, "Nkulunkulu hamba, I will do my own will." They made a choice against God's will. Well, we are free to make choices, but we are not free to choose the consequences of our choices. Njengoba ulana uyazi ukuthi kune choice owakwayithatha, but you had no option to select ama consequences. Once you make that choice, you have to go through ama consequences. So bazalwane, and because of their disobedience, bonke abantu abazalwa, the entire human race, were born dead spiritually. Sisekhona, bazalwane? Makhulunywa ngefallen nature, kukhulunywa nge-spiritual deadness. UJesu akazelanga ukuzokwenza abantu ababi, bad people, ukuthi babe good. UJesu came to make dead people alive. Yingakho athi, "I have come so that you may have life and have it in abundance." Sisekhona, bazalwane? That umahluko between ubuKristu nezinye izinkolo ukuthi sisindiswa from spiritual deadness. Hayi, futhi siyabazi abantu abafile emoyeni. Uthi umpostoli Paul banjengo njengodonga olucakiwe. Akekho umuntu oyingozi njengomuntu ofile spiritually. Ngoba ngisho esonta uyathakatha. Ngisho esonta uyadlwengula. Ngisho ekhonza nabazalwane ulethwa inkanuko ngoba they are dead spiritually. So uma efika uJesu uzosisindisa from spiritual deadness. Alibongwe igama lenkosi. Ingakho sonke sazalwa sifile emoyeni. Nami lashunyayela izwi, I had to respond. I had to be born again. Athi uJesu mekhuluma noNicodemus, nobody can enjoy the things of the kingdom when you don't belong in the kingdom. Umuntu kumele azalwe kabusha. uNkulunkulu wayenecebo even in the humanity's darkest moment. uNkulunkulu wayenecebo for the unblemished bride. Sisekhona, bazalwane? Genesis chapter 3 verse 15 uthi uNkulunkulu, "I will put an enmity between you and the," ukhuluma nenyoka, ukhuluma ne-enemy of the grace. Uthi, "I will put an enmity between you and the woman and between your offspring and hers. He will crush your head and he you will bruise his heel." Niyamuzwa, niyalizwa ivangeli. Uthi uNkulunkulu kuyovela isimanga, a seed of a woman. Sisekhona, bazalwane? Njengoba sihlezi lana, there is no woman who has a seed. Iseed ivela kumuntu wesilisa, kodwa uNkulunkulu eveza ivangeli uthi kuyoba khona isikhathi la kuyoba khona owesifazane who would not need a male seed. So a seed of a woman, ekhuluma ngobani? Alibongwe igama lenkosi, bazalwane. Sengihlala phansi nje, ngifisa ukuya la ku Ephesians 5 verse 25 verse 7. Uma umpostoli Paul ekhuluma ngalemfihlakalo, ekhuluma ngamadoda, amadoda asikhulumi ngani futhi asikhulumi ngale yakho. Maye ekhuluma ngabafazi, asikhulumi ngawo ni futhi asikhulumi ngawo yini abafazi. Uthi ngikhuluma ngoKristu nebandla. Ephesians 5 verse 25: "Madoda, thandani omkenu njengalokhu noKristu elithandile ibandla, wazinikela ngenxa yalo ukuba alingcwelise, alihlambulule ngokuligeza ngamanzi nangezwi, ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo, lingenasisihla nambimbi nanto enjalo, kodwa libe ngcwele, lingabi nacala." Sisekhona, bazalwane? Uyabona, bazalwane, uKristu akagcinanga ngokukhuluma amazwi othando at a distance. Lithi izwi likaNkuluNkulu wazinikela ngenxa yalo. Sisekhona? He gave up, he gave himself up for her. Okusho ukuthi, bazalwane, isiphambano was not just about forgiveness of individual sins, but isiphambano is about cleansing and purifying the bride. Ndisekhona, bazalwane? Ngitheni? Isiphambano is about cleansing and purifying. There is no resurrection without the cross. Sisekhona, bazalwane? And ukuze ibandla lihlanzwe, kumele umuntu afinyelele esiphambanweni. Ayibandla lanamhlanje liyawathanda ama benefits of a resurrected life, kodwa alithandi ukuya emthonjeni wokuhlanjululwa. Ibandla lanamhlanje aliyi esiphambanweni. Alisashunyelwa ivangeli esiphambano neholiness namhlanje. Alibongwe igama lenkosi. Ngamanye amazwi, isiphambano is a washing station. Kufanele ukuthi noma sifikile sikhonza, but there must be a moment where I go near the cross and throw myself under the cross. Sisekhona, bazalwane? Ukuze azi azimisele ibandla elinenkazimulo, radiant glory. Bazalwane, icebo lokusindiswa kwethu noma icebo, iexistence yebandla, goes back to what Paul said in Ephesians 1 verse 3, ukuthi before the foundations of the world, God set us apart kuba sibe holy and blameless. And ngithe i-holiness has more to do with ibeauty kaNkuluNkulu. Abantu kufuneka ukuthi mabeze ebandleni Bababaza ubuhle bukaNkuluNkulu. Bangagcini ngokubabaza ubusheshi. Sengisho ngoba ngiwasesheshi. Bazalwane. Siyadlula esheshi. Siyohlangana nobuhle bukaNkuluNkulu. Ubushesha abunayo iholiness. Ubushesha abuzange bubethelwe. It was not nailed on the cross. It's only Christ Jesus. Ongagcinanga ngokukhuluma amazwi othando kodwa wehla wazoba umuntu njengathi. Sisekhona bazalwane. Ngakho ke bazalwane eh, before uKristu abuye for eh bakhona othisha besingisi eh before uKristu abuye for he must first come in and through. Sisekhona bazalwane? Awukwazi ukulindela ukubuya kwakhe for the bride, for the church, ungakaze aphile in and through, ngoba uNkulunkulu akanayo lento yokuexpecta into kuwe angayifakanga. If I put holiness in you, holiness must come out. Sisekhona bazalwane? Hayi bazalwane, ah, umuntu ubhodla akudlileyo. You know them by their fruits. Alibongwe igama lenkosi. Umpostoli Paul walithanda ibandla, wazinikela ngenxa yalo ukuba alingcwelise. Alibongwe igama lenkosi. Ah, bese thi uJohn mebhala isambulo athi masithokoze sethabe futhi simnika udumo ngokuba umshado webundlu ufikile. Eh, ukube benginesikhathi bengiyocela eh la abaphiwe ekuhlabeleleni bakuhlabelele ingoma ethi ziyezwakala izigi, ngoba bazalwane izigi ziyezwakala ukuthi iwundlu liyabuya. If there was ever a time for ibandla ukuthi liyeke ukudlala ama games, this is the time. Few years ago besine conference yabantu abasha, sahlangana nabefundisi onke amabandla agudla uDumsana emakhaya, from Kloof to Claremont to eh kuze kuyofika eNanda. Sathi hayi, asibize abantu abasha bonke. Bafika, over 400 young people were there. Over 200 of them had never touched the Bible with their hands. If there was ever a time ukuthi ibandla libe serious ngevision uNkulunkulu ayinikeza ibandla, this is the time. But ibandla lanamhlanje liyaqhwakela phezulu kwevision eyibekile uNkulunkulu. Ivision lihlale phezulu kwevision, kuthi lapho sebebadala abantu umzethi ah ukube, because it has now become a dream. Sengathi uNkulunkulu angaselekelela. Uthi uJesu mekhuluma nabafundi bakhe, uthi nina senihlanzekile ngezwi engilikhulume kini. Kuwo onke amanye amazwi akhulumayo, there must be a space for the word of God, and kufanele kuba sikhuleke kulezi insuku esiphila kuzo ukuthi uNkulunkulu akawathulisa amanye amazwi ngaphandle kwelakhe, ngoba izwi lakhe ilona eliyokwenza ukuthi le bride ibe unblemished. Izwi lakhe ilona eliyokwenza ukuthi leli bandla libe faultless. Izwi lakhe ilona eliyokwenza ukuthi leli bandla libe blameless. Izwi lakhe ilona eliyokwenza ukuthi nxa ebuya libe seliready ibandla. Alibongwe igama lenkosi. Bazalwane, ngiyafisa nje ukuthi eh sesizothandaza. Sengiyagcina bazalwane, ngala angisezukukhuluma manje, ngizofunda nje. Noma singaphakama sime ngenyawo. Ngifuna nje baza ake siwezwe lamazwi. Umbhali uJohn mebhala isambulo 21 verses 1 to 8 uthi ngase ngibona izulu elisha nomhlaba omusha. Ngokuba izulu lokuqala nomhlaba wokuqala kudlulile, nolwandle alusekho. Ngabona umuzi ongcwele iJerusalema elisha wehla uvela ezulwini kuNkulunkulu, ulungisiwe njengomlobokazi ovuniselwe umyeni wakhe. Ngase ngizwa izwi elikhulu livela ezulwini lithi, ulungisisi ulungisiwe njengomlobokazi ovunileyo umyeni wakhe. Ngase ngizwa izwi elikhulu livela esihlalweni sobukhosi lithi, ithabanakele likaNkuluNkulu likubantu, uyakuhlala nabo, babe ngabantu bakhe, yena abe nguNkulunkulu wabo. Uyakuzesula zonke izinyembezi emehlweni abo, ukufa akusayi kuba khona, ukudabuka, ukukhala nobuhlungu akusayi kuba khona, ngokuba okokuqala kudlulile. Ohleli esihlalweni sobukhosi wayesethi, manje ngenza konke kube kusha. Wathi, loba, ngokuba lamazwi athembekile futhi aliqiniso. Wayesethi kimi, sekwenzekile. Ngingu-Alfa no-Omega, ukuqala nokugcina. Owomileyo ngiyakumphuzisa ngesihle emthonjeni wamanzi okuphila. Onqabayo uyakudla ifa lalezo zinto, futhi ngiyakuba nguNkulunkulu kuye, yena abe yindodana kimi. Owomileyo ngiyakumphuzisa ngesihle emthonjeni. Owomileyo. Kwathi ngelinye ilanga, abazalwane, uJesu kade esemcimbini, bonke abantu sebekhuluma ilanguage yokuhamba. Ah, Nkosi yami, uJesu wabona ukuthi hayi, kukhona ababamba ilanguage yokuphuza kodwa baphuzanga, ngoba kuyenzeka nasebandleni sibe nayo ivocabulary, kodwa kufumaniseka ukuthi hayi, asifinyelelanga emthonjeni. Uthi uJesu, maye khona owomileyo. Kusazokhulunywa kule ndaba, kodwa maye khona owomileyo. Uthi uJesu makeze azophuza amanzi. Sesiyathandaza, uma ekhona owomileyo akagijime eze lapha phambili, sizothandaza naye. Uthi maye khona owomileyo, ngoba uJesu wabona ukuthi hayi, kuyenzeka ibandla libamba ivocabulary yabantu abaphuzile kodwa umuntu engaphuzanga. Uma ekhona owomileyo, sesiyathandaza, woza sikhuleke. Thank you, Jesus. Thank you, Moya oNgcwele. Akekho njengawe, akekho ngafana nawe. Izulu lingelakho, ubukhosi bungobakho. Uba nomunye ebesingeza kuye? Kubo bonke onkulunkulu abakhona, akekho njengawe, futhi akekho yakubuya bekhona. Baba, siyabonga.